Hayi bafethu. For one lenquza lena ophunyuka inkunzi ke bafana yabona hayi soka Friday siyafuna msulu wena siyafuna Friday yona nje uthi ngibophe kabi mnomzana bathi ngibophe kabi mnomzana ngibopha kuzophuma album Friday uyangisaba yini na thatha mina ungivalele ejele ngizophumelele into yini uyangisaba angithi ngiyaxolisa Mvelase ngicela intathelelo Mvelase washo njalo wathi ngiyaxolisa Mvelase ngicela intathelelo noma ufuna ubufakazi nizobuthola bathi thatha mnisi ndina bathi thatha Mvelase waseqhudeni thatha Mvelase usejele ongesejele kodwa uhlele ejele kodwa uhlele emasofeni uthebelela udla itifu awu madoda ayitshela iphuthuma kuneyitifu edliwa ngale baphojele kuneyitifu edliwe room 13 lase police station man ayikho lento le ayikho Friday kuze album kuboshwa ifoni yendo abasifazane bayabophisana khuphuka lapho phunyuka vela abafazi bayabophisana khuphuka lapho phunyuka bathi khokha ndoda ukhokhela ikweletu umletani umangcole ezempola 1000 ungambheji ngo15k vele yabophisana ngithi vele umkhuba wabo ongqengeli oso khuphuka la khuphuka ntombeni khuphuka lapho soka awusuka madoda hayi ngadoda kwathi ngibala magabele engqondo madoda hey mina ngiyazi lento mina yona siqiniseko umuntu okwiparula kenze kanjena yena siqiniseko usasayina manje usasayina manje inkunzi ngisafuna yabona manje angisafuna ukutshalwa nginkunzi impela ke manje mase kuvumela le ngquzo omgive awumadoda kuvisilwane awusuka yena siqiniseko ungasheshi uqhoma usasayina manje bazokulanda futhi ngiyosayina Friday angazi noma ngizobuya yini angazi noma ngizobuya yini kodwa hamba i-protection order iscope leso mfana wami iscope leso bakunika iscope lapha kakhulu Velase ngokuhlaziya kwakho ko TikTok umbula amaqinisa uyimpela hayi kuleka iscope leso uyimpela bathi wasila amangco waxosha indondo okhosini hayi uyabuka nje yabona nakhona lokho kurekhodayo mrecord uhambe uyothumela bekhuluma abathanda ukukhuluma besabisa abathanda ukusabisa siyokhulela emhlabathini njengezambane mina ke bafethu mina nguphunyuka bemphethe abafana basemayaceceni bethi bamgenca ocelamba kwesela nengane zakhona emva kocingo bathi bamsabisa usuku no2 TikTok basevusa ikhanda bese kuthiwa bhuti besingasho njalo thina besithi siyakubonisa ndala le kade ndala le ay kunini manje hayi manje yabona bafowethu umuntu oRed Nation ofollowa uKing Zoso ngiyaxolisa kubathula abathile ngoba hayi umfollowa manje ofollow uKing Zoso it's all about me qiniseko sathi siqiniseko kodwa ngiyaxolisa kufala umfo kaKhuzwayo ngiyaxolisa kuSminofu umfo kaGumede it's all about me manje ngithi mina engomeni sathi sikhova siqiniseko ngebancane bafana ngimdala kunani ayi vuka nsizungigeje vuka nsizungivalele kaze kufika uFriday ungijubule hey hayi kha futhi madoda ngithi la madoda ngithi mina ofollowa uKing Zoso njengamanje akayoma unfollowa kusho mina umgibe wayifeka bamyekelela bayiyekelana yona ibhanyazi lemedia bayiyekelana ibhanyazi le studio nano bhanyazi yonke lo doti labo ngaphansi akunandaba mina nabantu abalokhulu abalambayo abalambela ukwenza imali ngomaskanda akunankinga malume uyabusa malume ayikho ngayibanga nepostoli mina ngosiqiniseka ayikho into ngayibanga epostoli malume usiqiniseka uthwala ikepisi ejele zonke lezo boshwe lapha endala kwena uyiphi hayi ukhanga athi uyatalapha lapha uthini umkwepolova sekunjalo kunje
ngithi kunje hayi bafana hayi kunje bafana manje nani kwamaphumulo bafana nanithi kwenzani ngempela nani nenzani ngifuna ukubuza kwantaba ekhalamazi ukuthi nanenzani kwanhlava ekhethi ishaya umncane uphinde ishaya umalume abafana yangisaba nize ningithumela ngabo bakahulumeni sothini phela yabona ngisaba vuka manje ngidubule man shit ngidubuleni ngiphumule hawu imake weqiniseka uyipho inamba u21 uyi-26 noma uyi-28 ukuyiphi inamba lapho uthathe yiphi namba ngivele ngakhothi 26 eish awulona uyaroja uyaroja ayinzima manje uma uroja angithi bona bezokhetha u28 ngoba vele kahle kahle nasemhlabeni vele uyabona vele bathola vele nangaphandle emhlabeni nangaphandle ama-baby oil ama-baby oil singakhulumi kakhulu malume uyasayina wena ungahlulando nje kumanje kuthiwa uyiphethe kahle kuthiwa uyiphethe kahle hayi khona kwamukelekile ukuthi abantu manje basuke babopha uJacob Zuma benza iphutha ya benza iphutha amaphutha amaningi hayi mele vele sithenge imoto siyibhale isibosho sosuku isibosho esiphuma ngosuku abathi hamba baba awunalutho inkinga eParis inkinga eGush yes baphethe kabi isikole hey sobe sathini ubani hayi madonna hey ngicala ukubona umfoka lo khuza enama like lapha ngale ku-Facebook kunetati nje bayibambe ngendluzule bekhuluma ngegama likalokhuza hawu ngeminithi bisingazi kubani like laba 13K they tried uyabona nginja nje ezalwe ebukhosini blessed ongazi ukuthi blessed ngani